Gaffy Beats. Mina ngithola intombi ehostela edalwe ukufa hostela. Le ntombi yinhle, mina ngiyamthanda no limit, kodwa isikondla kondla zomfazi ama-health yebuzwa kuyo. Insimza nokusho, imoto drive insimza nokusho. Motekisi unemali nele hosteli yakhe, wo ehosteli impilo yasehosteli, wo ehosteli nami ngiphethe impilo yasehosteli, awo ehosteli impilo yasehosteli, awo. Ngene ehosteli ngiphethe inkabi zami mfana, ngathola inkabi kaze yikhuluma itsotsitana. Ihamba ngekushesha imonto kuhamba kuphuma ilanga, ngayibona nge-first day ngivele ngigcwalisa isiteke. Umuhle yena mpela futhi ugcwalisa ibhuluku, kwavela umapholoba kanti umfazi walebhululu. Besidibana ehlathi nostele sidibanisa idili, ngoba ngelesihlanu sifuna ukushayisa i-IT. Kumhlaba uyalingana siphethe umuntu otititi, umfazi onqondonqondo athi nginike inamba zami. I-location uzongisendela ngelesihlanu, mangibela umoto usenda isithombe aphethe itsansi. Ngiphakamisa iflege nami ngigcwalisa ifrustani, sambezele nkeni ngiphethe udaka nostunara. Kwavela inkabikazi angithi uphethe amatekisi, anginikisa amaleka ngibambe indawo yokukhipha amanzi. Athi umapholoba kumele simphendule indlozi, ku-CIT sothatha imali akwenza imishado. Ehosteli siphila impilo yasehosteli, masitathile imali siphume sohlala eMelika. Hawu suka madoda, ngiphethe isiphalaphala somfazi, futhi akuyena umfazi lo inkutuso yami madoda. Mangidlula nobhebi kuvele kulandela iy'nkomo zamadoda, siphila impilo yasehosteli, siphila mamthatha umfazi akagcoka ibhulukwe. Sidla ubumnandi kulokhu silefa iy'monto, awusweke. Khusa baba, khusa nsizwa kithi, khusa nkabi yami, khusa madoda. Mina ngithola nesikeleme sokudubula sisi mangibingela igede. Ungijama ngetsotsi-tali, bhazi ngishiya athi baby zishana. Yangihlonipha lo, anginalo valo, mangicabanga ngaye moya vele uthelela. Zongifundisa ama-heist, sikhanda imali eningi sirelocate ehosteli. Akuphephile lani bangakuhlafuza uphila, awu yayike impilo yasehosteli. Phuma out siyothenga imenshini, salingani bese sigcoka ngokufana. Indoda cela uyishiye, ayinale blendudi ye, zokuthengela i-3 ibizayo.